Wena wendlovu, Silo Msuzulu, ngithe ngihambile ezweni kuyiSabatha, ngezwa indaba enkulu ethinta indodana yakho uMandulo, ukuthi bafisa ukuthi bamshadisa nesifebe, ukuze uma esemdala eseyisilo bazomcoba ukuthi nathi uMvunkuza kusawungena. Manje-ke Nkosi, inkosi ayisolwa ngoba wuwe ovelezile iy'ngane zakho ukuthi uMandulo ngokwakhe. Kushuthi-ke bona izitha zakho sey'sebenza loko ukuthi le ngane ingakhuli ibe isilo esi-strong. Angizazi-ke izitha zakho wena wendlovu, kodwa uZwelithini esitshelile ukuthi izitha yilabo abafuna ukuthatha ingxenye yama-trust bayifake ngaphansi kwahulumeni, ukuze ingxenye yama-trust ngelinye ilanga iphathwe o-Stan Hazel. Kube nzima ukuthi sithole izizi, thina sihambe siyosebenza ey'mayini, sihlale ey'nkompolo, sihlale emkhukhwini, kodwa sibe sinamakhaya, sinamasimu, siney'nkomo, siney'mbuzi, siney'nyamazane, siney'nyoka, sinakho konke ongakucabanga okuyindalo uNkulunkulu ayisidalele yona ukuthi sihlale nendawo. Basikhipha endalweni bayosifaka ngaphansi etsheni. Ngalibona-ke itshe noma itshe liseTanzania, mhlawumbe ukuthi sizohamba ngemayini futhi siyogcina siseTanzania ngelinye ilanga. Thina maZulu uBhambatha wayivimba leyo nto wendlovu ukuthi singasuswa emakhaya siswe ey'mayini noma ey'nkampanini ngoba manje kusala kugade bani? Iy'ngane nabafazi. Bakhona abantu abazofika abamashangane abazokhanda ogesi, abazofika bezokhanda itiyela singekho thina. Mase kuzaleka iy'ngane uthole ukuthi akusizona iy'ngane ekufanele y'zalwe kaZulu. Ngobani? Zizalwa abantu abangalobolile ngey'nkomo eziwu-16 ukuthi usethathe umfazi aphinde ahambe nezinye-ke eziwu-5 aye emzini wakhe-ke sebeyozidla-ke nonkosikazi wakhe ney'ngane zakhe, azale iy'ngane aze abe mdala abe yibutho uma ebizwe yinkosi noma ebizwe yinduna ukuthi akube esigcawini kukhona umuntu osola omunye ukuthi uyathakatha. Ngoba kwaZulu asikwazi ukuthakatha, udingani abaqeda bonke abathakathi. Manje shuthi abathakathi abasha-ke laba abafikile abaplanela ingane isancane ukuthi bayishadise nesifebe, bayenze uHoseya waseBhayibhelini. UHoseya waseBhayibhelini akasikelwanga lutho mase sesibheka kahle, ngoba uNkulunkulu uma ethi ukusikela isifebe shuthi uNkulunkulu uyakubulala kule ngculazi manje. Shuthi bafuna ukubulala oMandulo ngongculazi nosifilisi no-gonorrhea nazo zonke lezo zifo ey'njalo, athi eseyisilo esikhathele esihambe iy'bhedlela, abe yisilo sasesibhedlela angabi isilo sakaZulu. Wena wendlovu.